isabatha lasemini siphathelwa umfundisi uDladla wasemzumusha osimbusisa. Umthandazo wesabatha, imini yesabatha mayibenhle kwabangcwele. Ngizocela umvangeli umdluli waseMnambethi angilekelele. Amen. Isandlelo sesihlabelelo somthandazo wesabatha, sihlabelelo senkumbuzo izizukulwane senkumbuzo yokuzila inkumbuzo kaNkulunkulu. Bongenu Jehova Manazaretha
Nkosi yamakhosi. Ngiyakhuleka kuwe. Ngingumntwana. Omncane phela. Kakhulu. Khulekela ukuba ngiphamazwe. Engizokhuluma kulomkhandlo wakho ongaka. Novalo. Lehle ngoba ngiyaluza khona. Angaqhamuka nje lo muntu lo dokotela lo ufaka lento engalweni. Engathola ukuthi iBP sihambe mawala. Mhlambe singashawu 2000. Manje ilolo valo engicelayo baba ukuthi lwehle ngiyabonga mhluthi usulekelelile kodwa bekugirisa nje ufaka uGrease emadolweni ngoba kungenzeka mhlawumbe amadolo ezebe nerasti fanele ngikuzwe nami ukuthi usakwazi ukwenza lento phela wakithi fanele ngibazi bathi usakwazi ukwenza umsebenzi kaNkulunkulu baba ngumntwana omncane ngicela nje amazi kodwa ngisafuna ukuqala ngakho ukuthi ngicelele bona laba abahamba nawe baba ngoba wena ungumlilo hleze ehambeni kwabo nawe begcine kube khona la sebengasakwazi kahle ukukholwa okuphelele hayi ngoba bethanda begcina abanye sebenolaka mhlawumbe futhi abanye sebeyilokha okuhlukahlukene kodwa ngoba lento ngiyibuke ngikude nje ukuthi ababaningi abantu abangamela lo msebenzi wenziwa yilabantu abahamba nobaba manje kuningi abangaduka ngakho phambi kwakho Nkosi yamakhosi abanye babo nasemakhaya uma uhamba lolu hambo nekhaya kuningi ugcina ungalungiseki kahle begcina mhlambe noyise sebebasola khuluma ke baba wena ngoba oyise badalwe uwe nabo utshela oyise ukuthi basebenza umsebenzi wakho bengathwali umthwalo kanti nathi sijabula ngoba basigadele wena thina nje makuvala la sizohamba semakhaya siyohlala nemndeni yethu senze konke ngathi ukucabanga okuhle kodwa bona baboshele leli joke cabanga ukuthi ukukholwa kwabo nabo ubaba yena besabheka izono zabo noma sebehamba emhlabeni kodwa bheke ukuthi bebenzani ngesikhathi besaphila yadlula la bantwana benkosi sisendaweni enkulu la kaNkulunkulu uNkulunkulu lo phambi kwethu amen kodwa khona into ehluphayo khona ulimo olubuye luthi isejwayezi sehlula ingqondo ithi khona ingqondo ithi khona kodwa isejwayezi bese kube ngathi ayisekho ingqondo mhlawumbe ukuba ubaba sibe naye ngekhathi zonke ungasenza baba ukuthi sigcine siphela nayinhlonipho isilahlekile inhlonipho maNazaretha umsebenzi kaNkulunkulu muhle futhi uyakhula ukhula ngokusijabulisayo sonke nje basemthanda uNkulunkulu
kodwa nenhlonipho nedimoni longahloniphi nalo likhula mawala. Awulazi ukuthi uma kuqhubeka kanjena njengoba likhula ngespeed futhi likhula ngendlela ehlula ukukhula kwenkolo. Kusasa mhlawumbe sizogcina baba simtshela nje engathi utshela mina. Angazi lemakhosi nabafundisi ukuthi kuzolungiswa kanjani lokhu ngoba mhlawumbe lento ifuna idinga thina kakhulu kunokuthi idinga umnikazi. Uma uzobuka isimo njengamanje sibhekene naso ikakhulukazi ngalento ehlala ikhuzwa ubaba yamafoni kodwa kubukeka engathi ayikhuzeki. Amafoni asekhuluma izinto emehlweni abantu abangakholwa ezingafanele leli sonto. Amafoni asekhuluma izinto ezindlebeni zabantu abangakholwa ezingafanele leli sonto. Sithini ngalokho? Wathi umsebenzi nesikhathi sumuhle kangaka wabulawa madoda kwenze njani? Ngiyacabanga ukuthi akekho umuntu othi mayethandaza angafisi ukuthi baba sacela ungibeke ke ngibone lento yakho ukuthi yophelelaphi ngenxa enhle nayo. Kodwa manje ayikhona. Ngiyacela kini niphathe amafoni. Amafoni lawa angathi ayikhona ekeni wabambe. Asenikhulumisa izinto ezingafanele. Angazi kahle noma lento ifuna sibuke ngendlela zonke. Ngoba ngenzeka uyibuke ngehlo lokungahloniphi. Kanti mhlambe futhi kithi thina bobaba izingane ezenza lento zizalwa yithi. Mhlambe thina lezi ngane asizenzele amasiko afanele. Ngoba ngeke umuntu ohlakaniphile nozalo emzini nje wamadoda ogadiwe futhi phela njengoba silapha sigadiwe abantu abathile singababoni. Kodwa ngeke umuntu ophilayo nje ogadwe oyise ongenzi into nje noma bhali into nje. Ayivezele umhlaba wonke. Yabona ngiyacabanga ukuthi ngiyathemba izinto enisutha ngazo. Niyakwazi ukuthi la kukhona la ngibhinde khona nikwazi ukukhipha. Amen. Ngiyacela ukuthi nikhiphe ngoba kungenzeka ukuthi bangiqoqele ngeke ngikwazi ukuthi ngikhulume kahle kuze kuyovala. Nomunye umuntu kungenzeka futhi akube nalokho. Kodwa masinokuthatha izinto zesonto ezilihlazo lapha phakathi kwethu lakithi. Bese ninekela umhlaba. Nithi umhlaba uthini ngoba umhlaba ubheke ethi futhi ufuna ukuza lakithi. Angazi kahle madoda. Mhlambe yikho ngithi le ndaba esibhekene ngendlela zonke. Izingane ezikhuluma kanje nabi izingane asinawo amasiko. Amasiko alele ezingane kithi thina bobaba. Ake silungisele ngoba ngeke yenzeke lento. Ngiyazi ukuthi khona abantu abangazi ukuthi ngithini njengamanje. Ngenxa yokuthi bafana nami nje. Abanayo lento okuthiwa social network. Abana konke lokho WhatsApp emafoni. Zikhona izinto ezikhuluyayo la emafoni. Ezilibulala ibandla. Futhi yabona lento ukuthi iphethwe yegenge lengathi kuthiwa yitsha. Hawu. Uma bafethu nizingane zethu. Ningajabula kanjani siphakathi kwabantu bese nisiphenya izinqa kanje. Kodwa nizingane zethu. Nithi kuthini nakuye kubaba osiholayo. Uyabona kufuna ukuthi uzibeke
uzazi la uhamba ugcine khona khona inkulumo engenganawe khona inkulumo engaphezulu kwakho kodwa ke ngiyasola nalapha ekuthenini mhlawumbe amakhaya ethu baba walungile kahle ngoba nakungabe kungahlelekile ekhaya ukwazi ukuthi masula bese kuyahleleka izindlela kodwa ngisacela ukuchaza kakhulu mhlambe namanje ngoba nginolwazi kakhulu kodwa ngifuna ukuchaza indlela engibona ngayo mhlambe kulabe ngathi ababoni njengoba sixoxe nje nakulaba ababhala lezi zinto ezisilimaza kangaka emhlabeni ngichaza ngokuthi ushenge mhlambe ubani ngoba hayi mhlambe sekukhona ukudideka Shenge uNkulunkulu maNazaretha. Mhlambe nangadwebela le yanto enqabe ngayisho ngathi sejwayeze seyihlula ingqondo. Akusiyona into le yokunekelwa noma ubani. Ngiyavuma ke akhona amahlazo nakini akhona. Awakini ekhaya kini awenela yini? Uyaphuma yini ukukhwele kwesihlahla utshela abantu ngehlazo lakini? Ngani manje ndayise ngehlazo lakini ngoba nawe kinda ekhaya okunye kwenziwa mhlawumbe ukuthi sithi sithunywe okunye bese senze okunye lapha njengoba sithunyelwe uzophusha noma uzofaka umndeni yethu ezulwini engangenile noma sesodini sosisi kodwa wena bese usufika la bese ubona okuhle okusefanele wena abanye bafuna ukugcotshwa loba kade esho ufundise kusini esibhaqazela into mhlawumbe azayithombe kanti akayidalelwe eyithathele ngubo yomshumayeli noma yomvangeli noma yomfundisi noma yomkhokheli ayifake egazini lakhe ingubo isho kunye inyama isho kunye kuzophuma nike kuwe kuzophuma le fiction esikhuluma ngayo okuhlanganisa izinhlangano indilozi yakho ophiwe yona ayihlangani nalento osuyikhandile wayikwaka wancenga nami njengoba kumfundisi lengathi bangivezela isithole esikhulele kuzinyakuleli Nalapha ngisesitole esimithi isibone siphambi kwami zokunika phela. Uthathe inkinga le manje embathe. Yini yazokwenza emva kwalokho? Ngoba ingubo isho kunye lomjifa awuhlangani nenyama le oyiyona. Inyama idla futhi umjifa umshumayeli, umfundisi.
kodwa inyama ngasuthi uzophuma lapho cha asifune nje bafethu ngoba uma ubheka lokonakala khona kuqala lapho kuze lenonke angazalele ijwala elingaka lokujaha izinto mhlawumbe-ke bafethu cha uNkulunkulu lo mhlawumbe into akayigcizelele kuningi ngabe ngachaza nawe okwazi pho sibe sikhohleleni uzobanjani ngelinye ilanga makuzofika la ubaba khona inhliziyo yakhe ethi mhlawumbe ngcono bangayikho lokho ngenxa yethu nangenxa nje yami nawe ushade uyaphilisa okunokuthi alimaza kodwa ngifuna ukubuyela lapha ekuthenini sesithunywe kunye sathe senzokunye besithunywe thina ukuthi sizocela imindeni yethu ukuthi uNkulunkulu ayikhumbulele ikhona sase siyakhohlwa yilokho sase senzokwethu yabona lokho senzayo kwethu impela-ke manje bese imindeni yethu-ke iba nolanga phezu kwethu isenzisa izinto ezirong uthi nje uhamba nabantu babone ngehle lodwa kodwa ulibone into engeyona wena wedwa nje ujayiva mna Nazareth ngicela uNkulunkulu asikhumbule angisho ukuthi kuzisa uhlupho esibhekele nakho ngoba uNkulunkulu lo phambi kwethu ngifuna ukuveza ukuthi kulo nyaka mina ngaba ngikho emhlabeni ngijuliwe mina abantu ngey'nhlanga ezo-97 kukhona ama-R5 nama-AK nama-pumpgun bathi abomthetho nasebebutha basebethola ukuthi amatrophy awu-97 kodwa ngaye lo Nkulunkulu ophambi kwethu ngikhona angihamba namakhosikazi ami omane kuyingane esihlanu kuyimo ka-6 kodwa la ngithanda khona kakhulu hayi baba noma singenzekani kodwa cha uNkulunkulu wena uyena siyocela nje usixolele lapha nalapha entweni eziningi kodwa sithethelele hayi uNkulunkulu ukhona kuwena amen sasivuka nje sengicela uyixoxa le ndawo ngoba ngifuna isale ngoba ngenxa yalo ngaba ngikho la ngaba ngiguqile la kodwa ngidlule nalapha ekutheni khona amadoda engabe sinawo la ngiyazi nona ukuthi kodwa mina wasekho phakathi kwethu ngokuhamba emhlabeni bese isikhalo sabantu sithi awu nasisikhala ekhaya emndenini yethu sithi kodwa nyazi ezulu uvumelela ayikhona yelo nyazi usuke sesifike la uthunywe khona la abakuthumile sebefike ngawo ngoba uyenza abakuthumayo bese bekwazi ukukhuluma nonyazi baba ngoba nabo bathi baba njengoba nathi sithi baba sesizamcela lo ngokuhlelekile kwenza into esimthumayo mhlawumbe bathi ake mina ngisazokhuluma naye umhlaba uzothini athi uyafika ubaba kuwe ekutholile into esengiyithatha
ukhipha izinto ku-Facebook, ukhipha izinto yonke lento athola ukuthi awuzwa lutho nje. Abese wabehleke bese bekulala. Ngiyabonga-ke nami ngoba onisakazi ezizala ubaba sakwakhanyisa isibongo. Sake savela esibonakalisweni siphethe ingidla, angisho nje kanjalo ingidla nawuvuna ummbila mhlawumbe uphinde ibhayi kanje. Kodwa izona ingidla ngathi zona ummbila kathi babuza lo wayebona ukuthi yini lezwele la. Wathi hayi mntana nebhamu lezo esizobulala isibanibani. Wathi ngihamba ngeqoqo kodwa ngilekelwa uye lo ekhomba unyazi. Angithi yabo ukuthi yabuka lento funeka ukhokho wakho noma umkhulu wakho noma bekhuluma ulelo lodwa nawe onyazi. Amen. Angafiki ugogo, angafiki unyazi ukuthi angicela phile bese ugogo akafe. Sijenje uye. Asinamuthi nje uye. Abantu abaningi ayikho imizi. Kanti ezulwini alikho izulu olingena ungaphuma emzini. Kufanele uphume ekhaya ngaphambi kokungena ezulwini. Manje abantu baphuma ezindlini zabelungu bathenga izindlu zamandiya laphana behlale phakathi bethonke phakathi. Befundise ingane ukukhuluma ulimi lwesilungu, ungakhulumi lwesiZulu ekhaya. Ingane ikhule zithi date. Nami ngiyasazi isilungu sishabe lesikiphe ngabakhala. Kodwa nisibuza ngisho date, ngizange ngingane date mina. Wena ngiyasazi isilungu angithi anazo. Too much. Ayibo. Singagijima lapho sesivile indawo efanele singazulu kuyo madoda. Umuzi ekhaya. Uma ungasekho ikhaya sobonakele impilo yakho ayisekho nokwenzani. Noma ngaphala iphimaphi ngifundele. Ngoba awuthena abantu abakulandela ngomu. Ufuneka ube namadoda asemva kwakho nokuphuma wena ubatshele ukuthi uyaphi namhlanje. Besizolila izolo sola ngikhiye. Asazi-ke noma sifike nawe. Kwabanye lahlekile endleleni. Mhlawumbe nakimi ulahlekile futhi. Mhlawumbe silapha nje asaphethe lutho. Njengoba silapha-ke asibezelwe ukuthi sibe zomthandazo. Hayi kusehle senyuka la emgwaqweni. Uzoshaya isikhathi somthandazo ka-6. Uma uphumekile uzazi ukuthi uyaboza la. Uphume la uye edokodweni lakho. Oka-9 uze la. Oka-12 uma uzobe ukhona uze la. Oka-4 uze la. Uphume lapho edokodweni. Cha, hayi okunye. Hayi futhi ingane. Ngoqonda kwami onomthandazo ongakwazi ukusuka kuyena uyonyazi. Kodwa umthandazo kanoma ubani usuka lapho ekuyise. Nabangalekayise. Lokubambe ubheke ukuthi ufanele ukudlulisa. Uma ukuthi unojayivi yakhe phambi kwabo bese lokubamba. Ungawele nje umfundo nje useduze wakini. Akekho umuntu ozohamba futhi noma ehamba la emhlabeni angene ezulwini ogise ngeke ezulwini. Ngesona nasezeye kungekho wena. Noma ngabe umkhulu wakho noma ngabe ukhokho wakho bangekho ezulwini ngeke ngesona akasenzile wena ungekho eyedwa nje. Uma
before size la umuntu akadlule kuzo zonke indawo ahlabule kahle kuzo amen sihlabulile yini ngoba lapho kuzohamba umthandazo womuntu ovunyelwa oyise emuva uzohamba ufikela uyakhona uzawufika uthumela futhi uzohamba umthandazo ovunyelwa nabantu abaphila ngokwenyama babe nivumela ekhaya futhi yabantu Lazarus awuphikisani nabantu abangakholwa emndenini wakho wena ufuna ukuthi baseshaya isikhathi uthi ngofuna umdedele nawulapha nje ukuthi awulungiselana namuntu ekhaya asazi kahle kusasa ukuthi uyongeneka kanjani nawe noma bathi lapha ngesikhathi sizofaka umdedele funa kube asathe ukubuza abantu laba noma ngabe kuthiwa nesikweleti khuluma nesikweleti kakwethu uzobona emva kokuhlangana akazi noma sibile yonke leyo ndawo kwethu ukhona la kufanele ukuthi noma samadoda bese sikhathi sinehlonipha amakhosikazi ethu kodwa ungahloniphi uzusole uyihlo ngoba kuseduze ukuthi uhloniphe umkakho uzusole ogogo bakho obaba bakho funa umhloniphi kuye umenganene naye phela kaveze ihlonipha afike nawo la ekhaya ukuthi imi kanjani yakhe ayiveze naye ngizama ukuthi ukhona umfazi okudazisa inyane nje ongayazi uyibona nifuzuyise bakuko wena wala abadladla wena wale kuko ufanele umfazi umbheke umfazi unenkani akakwazi ukuxolisa bese ubheke kuko ukuthi likhona yini uma ngabe lingekho kubo ngokuxolisa wena ngoba kusho ukuthi akazenze ufuzela abantu akazalwa yibo bafuna nalahla lakhona kufe njengakubo xolisa wena kulo mngakho ngoba ibambethe lento ayithatha koyise bashila kwakho umuzi ngenxa lenkani afika nawo lekhaya uma uphila naye uzobonakala ubunakho la ngamamponyana azofa washada naye wamshada nenyongo naba igazi elilodwa lapho ukuthi noma ngabonani nakuwe kuyonakala ukhona umuntu obanenkinga nje yokuthi uma uyindoda yasekhaya avele ngavuna iy'ngane zakhe nje ingane wena nje umntwana yakho ungakangayingeni uma ngabe nawe ahlangele nazo Mundoza. Nazo sizakala futhi angiphathi la ngenalani yokuthengisa le mpuphu. Uyinathi? Hayi. Kodwa ke ngakhuluma uze wena awusikhathi sanga. Kodwa baba bonke lokho sicela kuwe ukuthi ngoba wena uyakwazi ukukhuluma nenhliziyo zethu. Vele nawo amakhosana esinawo azalwe kuwe nathi sizalwe kuwe. Nangathanda kahle futhi phambi kwakho lesikhathi. Ngoba indoda iba nenkinga ukuthi ithanda ukwenza izinto ezinhle ngaphandle hayi ekhaya. Manje ngesikhathi leyo nto labo abazali bakho bala ekhaya bakuthose icala. Wema Nazareth. Amen. Ngihlele indaba. Azi uma lahlethelwa yena nengane. Anamanga.
lelizulu liyadula nje. Wale wathi ngelinye ilanga kwafika umuntu ulele wasekhaya, angazi noma ubani wasekhaya kodwa uyindoda. Yafika ngibuza ukuthi hey wena awumthetheleli ngalo sibandana. Usibandana ingane engizalayo yamitha ngadumala kakhulu. Manje ngangithi noma ngihlangana naye ebaleni ngishakazelele ngibhekele ngavumi ngibheke. Kwase kufika kumnikazi walekhaya wabuza ukuthi awuyithetheleli ngani lengane. Ase ngithi ngayithethelele. Ukuthi khona ke kwase kwenziwe vele isimo sanethile unina wayizamele imbuzi ukuthi ngangakhipha imbuzi. Kodwa kwashika sekunjani inhliziyo ayangavuma. Awumthetheleli ngani sibandana? Ngathi hayi angithi ngamthethelele ngiyakhumbula saze sahlala. Wathi awumthethelele kodwa noma kunjalo usangimthethelele. Ngempela qinisile lo muntu ngoba angikwazi ukumthuma. Manje ngibona ngibhekile ngoba ngadumala kakhulu. Wayesethi la ngiyakhona. Awunazo isono wena. Ngenxa yokuthi iphupho lalilawula ngathi anginaso. Ukuba ngangaphuphukanga ngisho njalo. Wathi awunaso ngathi cha. Wathi awunaso ngathi cha. Yadula la elizulu sikhwandayo liyasinda kakhulu. Wayesedoza la. Ngamlandela wahamba nami uzofika ngasesibayeni ngasevula indlu ewuguqa. Wathi ngena la. Wahlala ngahlala. Wasebhekana noNsana lapha la sibeka khona uJenesi masishisa impela. Ngazoba neshisa impela eningi leyo. Bangathi phansi la khona la ngayishisa sikalo nje. Abacabanga ukuthi nje bona baphila ngomthandazo kuphela. Abe besenjunya sebeqedile. Uthi kunjalo umshumayeli. Ayikhona kubizwa khamba kanje okubili. Unyazi leli hlonga abakini na. Amen. Wasebheka kumsana ngasenyabheka. Lapha sibeka khona uJenesi masishisa impela. Wasekhamba ngomuntu makoti. Othithe kahle impela ngasho wathi bani lo? Athi naye amazi. Wathi aqala ukubona. Athi cha ngangambona nje ngambuka ngazwami nje makoti. Wathi sona leso. Unecala wena. Okabani lo makoti obumbuka. Ukukhona Nazareth. Angazi-ke njengoba njengoba bakuhamba angisaba kumi. Nabo basifana ngale ndlela ongazi ukuthi ukanjani kumbuka. Ayo. Awunazi sona. Ngathaya kodwa ngizokuthi ngikhuluma lutho ngambheka kwathi isala bona lawo. Cha. Sikhathi siyashaya. Kodwa abasezulwini. Kodwa kukhulu la sekhona. Ufuna umuntu onespeed. Azama-ke ukuba nami ngenze njengoba inhliziyo iyaphisana nemqondo. Ithi ingqondo ifuna ukwenza ukuthi inhliziyo ithi ayikhona. Akuvumi kahle. Hey madoda, wensizwa. Mina enilapha enithanda ukushelela izingane zethu ukuthola abantwana. Nikhanda isona emzini abantu.
Athi umndeni. Bese kuthi nethele bese ebethele ekhaya singabe sathele ngoba noma kanjani umama nobaba nomama lezingane bazoxabana. Indoda izovela ithi nje kulaphi kanti nomama akengekho ngempela naye. Omunye ngempela bese ibona kungangitshela ingane lento ukuthi naye angasi usebenze njani. Ukholwa-ke kufika qale bese ekhaya ngoba uma uza namanxeba onke lawo osuka nawe ekhaya kukhulu ukuthi uzothandaza umthandazo ufika la ushona khona. Nomuntu nje sengizohlala phansi bantwana benkosi angifuni ukuthi isikhathi kakhulu. Nomuntu nje ongahloniphi umyeni wakhe. Indoda yoni noma yonile uhlala ngezansi. Akufanele thina sekuyindoda ezoxolisa kuwe. Kufanele ukuthi hawu baba ka Bombo kukhona nengone ngakho. Cha ngibona ngakude kahle hayi shwele tata nakade kukhona intwana ethila qhoshelideni uzophila lowo muzi noma kucelelwe izingane zoyithola inhlanhla izingane ekhaya. Ngoba yena lethekilethe phakathi kwabazali lokho kona kwethelezane. Izingane afithi ifike singasiza lutho. Abazali abazali ekhaya futhi izingane thatha isayidi. Kanti ngoba ingane thatha isayidi kayikho ngoba uyikho yena ophumene onenetwork phakathi kwakho noNkulunkulu noma nedlozi. Angiphethe ngokuthi zikhona-ke iy'ngane lapho ezinenhlanhla esezisebenza kodwa zibaphi abazali bayo imali. Le ngane ifundisiwe yafundiswa yibo labazali ithe manje isikwazi ukusebenza ngalokufunda kwayo isicabanga umuntu oyedwa ngesikhathi ifunda owumkakhe. Nomkakhe lo usehlala naye eflethi ikhaya labantu usizo lwaba njengoba ufunda isikole khona hluku ukuthi usuyasebenza. Uma naye labantu bangahlaniphile uma lendokithi hayi weba butshisi alezwe sasa sothela imali ukudla akwathe athi hayi ngisho wakhe ethi hayi kulungile sokuhamba kusama isikhathini lento manazana atikho ungakhohlale ukuthi lokuphila kodwa uphila ngesisithathu usuphile kwesikhashana ukuphila kodwa umnikazi ophilayo ukuphila ukuthi zange lenze kuwe nokuthi zinenza futhi kukuwe. Nesikhathi esisodwa nabazali bakho sakwehla zona insuku manje su-60 mhlawumbe ukeke usukhathile kuyashesha. Sengihlala phansi lena ngikhuluma ngayo babafika umfowethu lensizwa lithi iyona engifake emsebenzini yafika mlenge esuku yafika yathi yabiza ubaba asibiza mina yasithi ngicela singenele endlini yasifaka endlini le yakwakhokho baba wami ubaba wasehlala ngapha esigqibeni singasahlala phansi isibonakaliso lesengikhuluma ngaso. Uthi lana ngizobuza baba lapha kule
wesizwe ubiza mina ngegama uthi ngangifaka umsebenzini nemali kodwa mangithi ngebhenki ngiyofuna imali anayo imali anayo ingaphansi kwale mali akayitholayo ngicela ngokubuza lapha kuwe baba ukuthi kwenziwa yini wayesethi baba uyabona sibamba la ekhaya akekho umuntu oyoba nemali mina mangingakabi nayo imali la ekhaya akekho umuntu ozoba nemali mina mangingenamali ubaba wase kuyindoda vele ayingecaba nayo imali ngoba esidala kodwa mina ngangamnika imali ngendlela right ngimthathela ngento edlulekile nakuwe-ke ngadlula mhlawumbe uphakathi kwayo nje lokhu uthi ubulewe cha ukuthi sengifaka usilula ngaphandle usilule ekhaya uthi ayekho umuntu ozoba nemali ekhaya mina ngingenayo ubaba mina ngangimnika imali ekwenzela basekhaya abala bawofakazi bayabizusha kodwa babona abayiphuza bamntwana ayithathe le mali lapho waxoshisa esportini sengiyiza umnikazi esportini egama enkoshini abese bephuza bonke abantu abangomama kakhulu bemkhanda omama ubaba bemkhanda omama ubaba uyabuya basenalo hawu ngaze ngasibamba isandla kanti bengafanele ngisibambe sekuyicala ukusibamba le ngoba phela ukuthi imali ngimnikele kusho ukuthi ngiyilandela le mali ngoba fanele ngitshale umthetho Baba Nkosi mina ngisebancane enginoyisho ingangeni izinto zoyisho noma wini ongcono ngenani kubo bonke nibalamule mafaka nibalamule khona makungaphezeli ngithini obaba bakweminye imizi ukuthi elekelelane ekhaya yonakala kodwa niyathatha isayidi ngoba wathatha isayidi ingadilidos mhlawumbe noba nakho-ke kufanele nibe nakho kodwa ngaphandle kwalokho indlela idlule emsana ayidluli okucabanga khona Nkosi usenisile Siyabonga amazwi amnandi sokuthi umfundisi wenkosi inkosi izimbuzisi sizovala inkonzo yethu yamanje ngesihlabelelo se-15 cela umbangeli Mathenjwa wasehlathindlela solesihlabelelo inkosi imbusisi inkosi usuphamba bangcwele
Asibonge. Asibheke enkosini. Nkulunkulu wokhokho bethu. Nkulunkulu wamakhosi nezizwe zonke. Shembe ongcwele. Thithelo izulu. Baba naba abantwana bakho phambi kwakho bevele bagumbi namano omhlaba. Beze nayo yonke inhlobo yosizi. Abanalo elinye ithemba ngaphandle kwakho. Bacela baqaqele zonke inkinga abanazo. Bese ukhanyisa neindlela zabo. Ubaphe nothando lokuthandana bebodwa. Ubenze babe munye ngezikhathi zonke. Bese ubapha ukuhlani kubenze bakwazi ukuhlolisa okuhle nokubi. Baphe neinhliziyo eyibikezelayo. Bese behlisela izibusiso babe neyinhlanhla. Philise bonke abagulayo emphefumulweni nasenyameni. Bese siqedela ukuphofu emzini yethu. Usenze singedwingi singesweli manje naphakade. Amen. Sizumkhosi ahloma sayeJudiya sezumkhosi avuma hasabela sayedlakasi uphaphe lensingisi umabili izulu kuduma alidume liyahalisa ebuhleni bamaNazaretha lihalasela umongo lengcwele ofikile emhlabeni kubantu uyinsingisi emajubane amabili enye leswazini phansele kwangane eliyaphesheya kwa-Israyeli kwabamhlophe abelu ngabandlebe ikhanyilanga mkhuzo dlame ngezwi lamazwi oyivikela qathatha onethekwini eKingspark bambonise ngaphakathi estadium akulungamawazibhidi umhlophe ondlebe ikhanyilanga wathi abantu abathethelelane thethelela mthetheleli uthethelele kade bekumise ngalunezemunye entulongweni kade bekuvalela ubani engabophi inkanyezi zezulu umhlaba ukangaka uyindidandidane uyabadida abasemhlabeni abakwazi ukubona sezulwini mayefike vele ezulwini uzubathethelele baba sanda sembethi izulu omhlaba uwewedwa owehle emazulwini wazoba umuntu ebantwini lwada badlela ukhozo lwamaphikophiko lwasentabazwe ingqungqulesha amaphiko phezomzweni ngwela intaba inhlakakazi tabezikude zuma sithela ukuba kayisitheli lasikhawula intaba inhlakakazi sibonge babamkhulu ubhombela isitimela samampondo sibonge umongo lengcwele awushiyile emhlabeni kubantu umnini ubaswe inkosi inyanga yezulu yathi sesiyahamba thina boshembe othi ibhantshe elisha ekhaya ezulwini kuyokuthi okhethwe ekhaya ezulwini okhethwe uNkulunkulu endlozi umbani ogqumezwa nothi ngulenkosazane uyokwehla phezu kwekhanda lakhe wenenze umlandela ukabhombela isitimela samampondo welanga lokukhanyela ilanga lama-Afrika avutha umlwezi ashikhope idlalenanda kwayikwashane ngesesikhawini ngale kwempangeni ubusisiwe wena wedwa esandleni sikabhombela isitimela samampondo wabusiswa emkhathini wezulu wabuse kujulweni bolwanga unyazi lwezulu umlilo oshubuhanguhangu ushiswa ingcwele endala yakithi ebuhleni bamaNazaretha babehleli bengazi ukuthi inkunzi isematholeni ufikile olandela izizwe zonke ifikile inkosi uMesiya ufika bengathandi ufike befunga bethi inkosi uyazi ngeke ihlale ibuse ebuhleni bamaNazaretha bathi kowila ngenkosi ezinkukhu sabheka haliwanga kavumanga uNkulunkulu umesulwe ezinyembe zongakhethi balalamu ogada kuzwakale nasemandiyeni laphakithi ePhoenix ugade kwezwakala uthe hambe ngalindeli utho ebhalithi laphakithi emhlanga yasuma ingane eNdiya ngayithintanga nangasana iwuphela ingane izwe izikhi zenkuzi umathonya yakithi ebuhleni
Part 11. Yoba ihlala isuthi ezoqala kulandele amakhosazana omama bayongenisa phezulu inkosi imbusise